Balingane Mabhungu naMatshitshi sanibonani. Namhlanje sizokwenza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Izinyembezi Zothando. Sizokwenza indatshana osihloko sayo sithi Insimbi edla ezinye. Esingenisweni sethu sizothola okuthathu okuyilokhu: umlingiswa omkhulu nenkinga abhekene nayo, isizinda kanye nesisusa sodweshu. Uma ngabe sibheka umlingiswa omkhulu nenkinga abhekene nayo, sithola ukuthi lowo u-Andile Buthelezi oliphoyisa, ungumseshi, ubhekene nenkinga yokuxabana nomunye umseshi osebenza kwezemishwalense. Uthukuthele ugane unwabu uDukuza Mkhondo okunguyena osebenza kwezemishwalense. Ingxabano yabo isukela ekutheni kubulewe unkosikazi wakwaMbulawa, wabulawa ngesihluku. Ake siboneke. Isizinda sithinta okuthathu okuyindawo, isikhathi kanye nesimo senhlalo. Indawo lena yindawo yasemadolobheni, kwazise la iselokishini eMlazi. Lo nkosikazi oshonile nje uvela kumuzikazi wakwaMbulawa khona lapha elokishini. Isikhathi lesi isikhathi samanje, kunamaphoyisa nezinhlobonhlobo zamaphoyisa. Kunamaphoyisa asebenza kuhulumeni, lawo asesha ubugebengu. Kuphinde kube namaphoyisa asebenza kuzinhlobonhlobo zemishwalense, abheka ukuthi abantu bashone kanjani noma aphenye kona lokho. Kunezintatheli zamaphephandaba, kunezindandatho zegolide namadayimane, kunawomabonakude, kunemizikazi yesimanje, kunemigexo, kunamawashi, kunezidlala makhasethi, kunamafriji. Isimo senhlalo asisihle, kushweza umoya wosizi kumabhekedwane kwaMbulawa. Abaseshi o-Andile kanye noCebo oyintatheli bahlezi njengezintandanyana. uMasangweni ongunkosikazi kulomuzi wakwaMbulawa unqunyiswe okwembuzi, isisusa sodweshu. U-Andile ukhathazekile emoyeni, uyayigcona ayigxeke impilo yesilungu, kwazise yenza izingane zilahlekelwe ubuntu, zilahla abantu abadala. Ubona sengathi unkosikazi uMasangweni ubevalelwe emzini omkhulu kakhulu ngale ndlela eyedwana. Ake siboneke ukuthi umzimba wona usiphatheleni. Usiphathele okuthathu: ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka novuthondaba. Singasho kugcwale umlomo ukuthi ukubhebhetheka kodweshu kwethulwe ngokusebenzisa isu lokubikezela. Liyini kanti isu lokubikezela? Liwukwendlala isigameko esithile ngaphambi kokuba senzeke. Ngokombhalo wobuciko, siyini lesi sigameko esendlalelwayo? Siwukuboshwa kuka-Andile Buthelezi. U-Andile umseshi, uyena ofanele abophe abantu, kodwa-ke la uyena ozoboshwa ngokubulawa kukankosikazi wakwaMbulawa uMasangweni. Ake sibone ukuthi umbhali ukubeka kanjani lokhu kubhebhetheka kodweshu ngesu lokubikezela. uCebo uyameluleka u-Andile, uthi
akayekele apheze le njwayezi azejwayeze yona yokuba alibele elinganisa ngodukuza lapho ekhuluma ngesigebengu esiqeda ukubulala unkosikazi wakwaMbulawa. U-Andile uthi uma ekhuluma ade ethi, "Ake ngithi nguwe isigebengu." UCebo uthi le njwayezi iyomdalela izinkinga. Okwangempela vele siyabona ukuthi le njwayezi asezijwayeze yona u-Andile iyamthukuthelisa vele uDukuzamkhondo. Simbona etshikizisa umunwe wakhe ebusweni buka-Andile. Simbona etshela yena u-Andile lowo ukuthi yena uzosebenza lapha kanti u-Andile Ndini uhlezi deke. Intukuthelo kaDukuza imenza azishaye isifuba athi yena uyinsimbi edla ezinye. Lokho siyakwazi ukuthi kuyisimo sokukhuluma. Isixakaxaka, uDukuza uyakude nale ngxabano, usehosha uqwembe olwalunesithombe uyamkhombisa. Kuyacaca ukuthi impi isingene. Uqwembe lolu lwethula ukuthi uDukuza ungumseshi womshwalense ovelele. Bayalwa o-Andile noDukuza babambana ngezandla. Ngolimi lwasemgwaqweni singathi babambana ngamawashing. Uyaxolisa u-Andile kodwa akaphezi mayelana nenjwayezi asezijwayeze yona. Usethi, "Ake sithi-ke lowo thwayithwayi ubukeka njengawe." Akaqedanga zatholana phezulu. uSphiwe oyindodana yalapha ekhaya useyalamula-ke. Lokho siyakubona akukuhle. uSphiwe should be mourning. He lost a parent, but now he is trying to mediate and mitigate issues between the two guys that he trusts. uSphiwe udumele. Ubona sengathi u-Andile ophazamisa uphenyo. Ubona sengathi u-Andile udidekile. Ngakho kuhle ahoxe. Lokho kuzophazamisa ubungani babo because these two guys are friends at the end of the day. Kuvele kube muncu. Nangu uDukuza manje esebona i-vacuum that needs to be filled. Usetshela uSphiwe ukuthi u-Andile unomona ngoba nguyena Dukuza ozophendula amatafula. Lokho kuveza ngokusobala ukuthi uDukuza unegqubu. Uyaqhubeka uthi u-Andile oyisethenjwa unolwazi ngalobu bugebengu. Ngakho-ke u-Andile ungumsolwa wokuqala. uSphiwe noDukuza bayaxabana ngoba uDukuza uthi uzophenya kwasabona njengomndeni kanye nodadewabo. Inhlamba enkulu phela leyo. uDukuza uyamethuka uSphiwe uma ethi izinsolo zakhe nabo ziyabathinta njengabafundi. Kulokhu siyabona ukuthi uDukuza unephuzu kulokho akushoyo. Kwazise kumshwalense kaMasangweni uSphiwe uyena ozokwabelwa izizumbulu zemali. Uyena Sphiwe onomthamo onohlonze. uDukuza uphinde athi uSphiwe ufundile, uhlala edolobheni kodwa ushiya unina yedwa kanti uyabazi ubugebengu ukuthi budlangile.
Balingani bami nani bafundi, siyawabona yini la mazwi kaDukuza lawa athi uSphiwe ufundile, uhlala edolobheni, ushiya unina yedwa, uyabaza ubugebengu, uyena onomthamo onohlonze kwezomshwalense kanina, ukuthi ayasifakazela isisusa sodweshu nokukhathazeka kuka-Andile Buthelezi. Simbonile egcona impilo yesilungu ethi yenza abantwana balahle abazali babo. Usenkingeni u-Andile Buthelezi manje. UDukuza ubona igazi emotweni ka-Andile. U-Andile umebuzwa akaphenduli. Abantu bayababaza ngoba kubonakala sengathi lokhu kuwubufakazi bokuthi u-Andile uyathinteka ekufeni noma ekubulaweni kukaMasangweni. Akulona kuphela igazi elibonakalayo emotweni ka-Andile, kodwa kutholakala nommese okunobufakazi bokuthi ubugcaza igazi, yize igazi selomelele. Kutholakala indandatho endala kaMasangweni, kutholakala iwashi likaMasangweni. Konke lokhu kunegazi. Useyazibongela-ke uDukuza, uthi yadla insimbi. Uyathwebula manje, utshela uCebo ukuthi naye enze kanjalo. Zabe ziyamkhalela u-Andile, uyaboshwa. Balingani bami nani bafundi, okwanamhlanje ngizokuma lapha ngoba indatshana yethu inde kakhulu. Niyathandwa.